Makhosi amakhulu, sanibonani, Thokoza ngazakwethu, Thokoza nengane sedlozi. Ngizonibingelela nje usuku namhlanje. Um izindawo ngezindawo zonke. La ngizothi ake sizokhuluma la ngesihloko sithi ukubaluleka nje nesizobasiza abaningi. Angazi-ke kosuke kuwumuntu ozithanda kakhulu noma ongayithandi lento, kodwa-ke iwusizo kakhulu. Lana nganizakwethu sokhuluma ngomchamo, ukuthi ulusizo kangakanani. La singanizakwethu, before I do talk about this topic namhlanje, ngizocela nje ukuthi wena oqalayo ukubona ividiyo kamkhulu wasemakhosini, Indaba Enhle Exoxa Ngofakazi. Lana-ke ngizocela ukuthi please do subscribe wena oqalayo nje, first time ukungena on my YouTube channel. Nawe wena ongakaze usubscribe ogcina ukubukwa nje, please do subscribe ngane wethu. In order ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngithola amandla ukuthi nginilethele more videos. La inganza kwethu umchamo ave ubalulekile ekuxosheni izinto ezimbi, especially ke uvamise ukusetshenziswa uma ngabe uphuphe kabi, uma ngabe uphuphe uhliswa. Wenze njani ke uma ngabe kunjalo? Uvuka nje ungakhulumisi umuntu ukuthi mhlawumbe ushona endlini encane noma ushona kuphi on your private space or place. Bese ke wenza njena-ke uthathe nje, especially ubalulekile uma ngabe udlisiwe, leyo mchamo nje wokuqala osuke ukhiphe ekuseni, ungakaze ukhulumise umuntu ekhaya endlini noma egcekeni. Uchamele entweni maqedane bese uyawuphuza. Uma uphuza awugwenyi, umumathe emlonyeni. Qedane bese uyawukhafula. Ekukhafuleni kwakho noma ungakhafula ubheke la kubheka khona ilanga, or anywhere la kuqhamuka khona ilanga kuseni, or anywhere nje. Usho uthi okubi leli dliso ngakathi angaphindela emuva. Lokho futhi ungakwenza nanokuxosha everything into esuke nje udliswe yona neyenzeke ebusuku. Bese ke ngani zakwethu ke ukujwayele nje ukwenza lokho, kanti futhi nanokugeza ngawo ubuso kuyaxosha izichitho nayo yonke into. Lokho kwenza nje isenzo salowo mchamo wasekuseni. Umunqena ungathatha nanomchamo wengane esuke isencane engakathombi, uhlambe nje ngawo, but owakho nawo ubaluleke kakhulu. Uhlambe nje ngawo, uyakwazi ukwenza lento abathi cleansing nokuclean isikhumba ngokuningi-ke. La inganza kwethu enye into eyenziwa wena umchamo la, umchamo uyakwazi ukuxosha izigadlo ezimbi like izulu nje uma ngabe lisa kabi. Kodwa-ke lapho usebenza kakhulukazi ngabantu ababili, umuntu omdala. Yabona uma isalukazi esidala sifike siyenze lento, sichamele entweni maqedane bese noma-ke kungasi ukuthi kusekuseni okunini, anytime nje umchamo wesalukazi esidala, noma ngabe ikhehlo ubani, kodwa isalukazi sivamise ukuba powerful. Siyakwazi ukuthatha lento maqedane silikhafule liphindele emuva izulu. Nanomchamo-ke wengane encane uyakwazi futhi ukwenza lokho. Zinganza kwethu bengithi ngidlulise nje lolu lwazi. If you got questions, sesiyodibana lapha ku-comment section. Ngibonga-ke ingane zakwethu. Thank you for watching this video up until the end. Ndawo-ke makhosi amakhulu. Stay tuned ngoba ama-video ngisazowakhipha nje. Angikhohliwe nakulabo abegcine bethe mkhulu ukukhulume ngalokhu nalokhu. Usicacisele kabanzi. Cha, ngisazokhuluma ingane zakwethu. Ndawo-ke makhosi amakhulu. Stay tuned, uzithande as an African. Makhosi, amen.